Thokozela umfana soqoshiwe gama kuPastor Nike. Like le video, subscribe bese kunelink lapha ngezansi ongayisebenzisa ukujoin ube member uyokwazi ukuthi bese ke ngaloko unikela ke ngemali ongazonikela ngayo eqala ke lapha ku R9.99 njalo ngenyanga. Siyacela ukuthi kwenze kube umkhubo omuhle ukunikela nokusupport ichannel. Uma ukuthi unawo amandla onawo nawe uyabotha ucaphuna laphana uyasebenza lapha unebusiness lapha yanikela ke kuyona le channel ikhona ne-account number ongayisebenzisa. Ikakhulukazi ukuthi phela iyakusiza amaphupho ukuqaqa ingqondo. Ayakwenza ukuthi ukwazi ukusabalala ngendlela ocabanga ngayo lani nokukunikeza engelo ukubheka iphupho. Nawe ke yenza njalo bese uyanikela ke le channel. Lokho kuyosiza thina kuyosiza ichannel kuyosiza ukuthi kusimotivate. Ulindi sami ukuthi ke ngicela ukubuza ukuphupha kuhamba ngebhayisikili. Inamba 1 ndiyafuna siveze ngala ukuthi ibhayisikili luyinqola luyisithuthi esikususa from point A to point B likwazi ukuthatha la libe kwenye indawo kalula. Ibhayisikili 2 lalisona sithuthi esasikhona imoto zingakandi mawune ibhayisikili wawuthatha ngumuntu ocaphuna kusala. So libalekile lisho izinto ezinhle esikhathini ibhayisikili. So yize ke number 1 uma uphupha ibhayisikili kuba uPaul uhle ngokwesintu osuke nje luchaza ukwembathwa amandla kamoya luchaza ukuba nesithunywa esuke sidinga ukuphakanyiswa esuke sidinga ukuqala ukusebenza empilweni yakho yabona. Number 2 kepha kumupha ibhayisikili sithathe ngoPaul uhle kakhuluma uhamba ngebhayisikili lusho ulindele intuthuko inqubekela phambili nempumelelo ngenxa yokukhuthala ukuzinikela nokuzikhandla. Kanti okwesithathu singathi noma uphupha ibhayisikili uPaul uhluma uhamba ngebhayisikili futhi uluphothule nohambo lwakho kulusho ukuthi uzophumelela egcineni. Uma unguthupha kuphela phambili naphezulu kobunzima ngikukhumbula uyashova yabona ibhayisikilini. Kodwa number 4 uma uphupha futhi ibhayisikili kuPaul ubumali kuyisi ibhayisikili lusho indumalo lusho ukwehluleka nokufeka kweyinhlelo zakho empilweni. Kodwa number 5 futhi uma uphupha kuyibhayisikili kuPaul ubumali phukileke lusho ukuthi ke kumele ukhuleke ngamandla ngoba usuke uzobhekana nezihibe engashe zivimbe mhlawumbe intuthuko ukuchuma impumelelo nenqubekela phambili. Number 6 uma uphupha ibhayisikili kuPaul ubumali intshontshiwe lusho ukuthi uzobhekana nomphumela ongemuhle mhlawumbe abantu abakufisela ukubi ozokubisela emumva noma ozokwenza ukuthi ubambezeleke nje empilweni. Kodwa futhi singabe sithi lokwesikhombisa noma number 7 uma uphupha ibhayisikili kuPaul ubumali intshontshiwe olusho ukuthi ke noma uyaqwashisa ukuthi ngenze kuzolahlela umuntu omthandayo ngaba isithanda sakho ngaba umngani noma une position ezokulahlelela noma ke uma unebusiness ungalahlekelwa yini ikhasimende elithile yabona ibusiness yakho yabo. Kodwa kunelisizo ezolahleka number 8 uma uphupha ibhayisikili uPaul uhluma uligibele futhi unesibindi lusho ukuthi unokuzethemba namandla kamoya wokholo noma umoya ongcwele wokunqoba nje inselelo. Number 9 uma uphupha futhi ibhayisikili kuPaul uhle kakhuluma empeleni ngifuna ukuthi kuPaul lubi uma ubona isiphihli sengozi yebhayisikili lusho ulindela izibhadi lindela izinkinga lindela izindaba ezimbi nezilingo ezizoba ngaphekwa amandla akho. Number 10 uma uphupha ibhayisikili kuPaul uhleke uma ulithenga lusho ukuthi noma lusho imizamo yakho yokuguqula isimo sakho nokuzenzela inzuzo nokuthi mhlawumbe lindela isikhathi senjabulo noma isikhathi sencebisisayo. Number 11 uma uphupha ibhayisikili kuPaul uma ulithengisa futhi lokho kusho ukuthi ngase uhambise impahla yakho eyigugu nqanye inkinga ezokhungethe. Kanti futhi uma uphupha ibhayisikili kuPaul kwesinye isikhathi uma ulithenga noma ulithengisa ke lusho ukuthi uzobhana nesikhathi sokungabi nemali kungekani ngenze uzoba broke. Azivale ukuthi ke uPaul uma ligijima ngoqili lusho ukuthi kumele uqaphele futhi ungabi namawala kungenjalo uzobeka kuphi engcupheni enkulu. Siyabonga. May God bless you.